Sanibonani emsebenzisi. Ngicela unibingelela kakhulu bafowethu, ngiyazi ukuthi sesijana isikhathi singakhulumi. Abanye bangibhalela ngosami a lot of messages bekhuluma ukuthi kanti sengishonephi. Bafowethu ngikhona. Phela nje umuntu usahlanganisa. Umuntu usahlanganisa kuzothi-ke mase kuhlangene ebese kuyenzeka. Ngifisa ukubonga insizwa, kunensizwa ezicontributayo. Ngiyakhumbula ukuthi ngathi ngifuna ukwenza i-podcast. So kunensizwa ezicontributayo noma ngingakahlangani kahle. Well umuntu ubuye bebhizi ngezinye izinto. Kodwa khona ukubuya sesizobuya nje kakhulu. Bafowethu ngiyabonga kakhulu kulezo insizwa ezideze zikwazi ukuthi isize. Bafowethu ngifuna unixoxele udaba, khona udaba nje olubuhlungu. Lubuhlungu ngenxa yokuthi umnikazi walo ngithema ngikhuluma naye ngeza ukuthi lubuhlungu ngempela. Well ke ezinye izinto abantu bayibukela kude up until zizefike kubona. Banenhlanhla abantu abathi mabelalela indaba engiyaye ngikhulume ebese bengena kuleso siko. Uyazi nje kunensizwa ngapha yakhona ngapha ngakithi ngisekhaya nje manje kwaNongoma. Khona insizwa khona la ngakithi la eMatheni ngidibane nayo edolobheni kwaNongoma ebusuku nje ngabo 10 yami impela ngoba ngangihike. Ngangilinde khona imoto engangilindile lapha eyayizongithatha. So mayidlula ke yabuza mfowethu yehla ngisho emotweni yazokhuluma nami. Yathi mfowethu iyabonga ngendlela kwazi kuba ngazi ukuthi so abantu abanjalo abangibuyisa noma ngingasenalo uthando lokukhuluma lezi ndaba. Ngilibhalile kuFacebook lolu daba usizo lwensizwa yaseThekwini. Lukhona kuFacebook usizo lwensizwa yaseThekwini esanda kuthola ukuthi ingodosi yayo ilalwa emsebenzini. Ngifonelwa insizwa yaseThekwini, ngicela ungayisho isibongo sayo ngoba insizwa yesebenza eMtateni lapha ko-New P lapha ngaphesheya eMtateni. Ngicela ungasisho isibongo kodwa ekhaya kubo kuseMlazi, ihlala eBluff, isinomuzi eBluff, khona ukuthi iseBluff lapha. Lensizwa isikhulile ngoba ingaphezulu nje kwami. Impela nje ithe kuba ngaphezulu lwami. So mayingifonela kushuthi bekuLwesihlanu, hayi lo lesisuka kulona. Lolwayizolo lolwangomhla ka-13/12 mhla ka-13 ngalolu yaLwesihlanu ke yehlekelwe isimo. Lo mfo ekhaya kubo kuseMlazi kodwa yena usenomuzi eBluff. kuseMlazi eThekwini, usenomuzi eBluff. Uhlala lapha kulomuzi wakhe, uhlala nengodosi yakhe kuphela nje. Ingodosi yakhe intombazane ayithole e-UKZN ngo-2017 ibisiyenza unyaka wokugcina. So kuthe mayibonana la yaseMaritzburg intombazane yase-PMB. So lo mfo mayisechaza ukuthi kuthe ngo-2017 mabedibana le ntombazane bathandana. Kwase kuthi ngo-2018, 2019, 2020 base bethando lwabo base belwaqina nje uthando lwabo kangangokuthi wayovela kubo wale ntombi lo mfolo wahamba ovela kube ingodosi yakhe. So mayevela kube ingodosi waze walobola emva kokuthi sebethole nengane.
so bananengane bahlala nje eBluff. Kushuthi intombazane yathi mayiqede uKZN ngo2017 yayisihlala emqashweni eMayville idezi ifuna umsebenzi ke ngoba yasigraduateile. So ke uthi lo mjita hey this is very painful and abantu ngicela befundisa abanye abantu ukuthi mawudibana nesimo in a relationship mawudibana nesimo esikanje mawudibana nje nesimo esikanje ukwazi ukuhlisa umoya uhlise nje umoya udile naso isimo kalula nje kuba lula mawuzoyitshela muzohlala kulamazwi engizowasha egcineni. Ithi lensizwa ke lentombazane njoba eqala ukuyibona ngo2017 ibiqoka ibhlukwe biqoka nje ibhlukwe ngadina ngideze ngiphuza lo drink wama Pakistan lo shipping ngikhulume kakhulu ade ngikhona. So uthi lo mjita lentombi yakhe lokho aqala ukuyazi iqoka nje ibhlukwe akaze ayibone igqoka isketi ayisigqoki nje kushuthi ikhule ngako naye futhi akanankinga nebhlukwe uyayithanda nje ishele vele igqoka ibhlukwe liyayifanela ibhlukwe futhi noma ingaqoka isketi siyayifanela kodwa igqoka amabhlukwe nje. So uthi ke isketi waqala ukuyibona esehamba nayo emva kokuthi eseyilobola esehamba nayo eya kubo eMlazi eseyiloboleke sevelile kubo ngoba waya kubo sithole nengane wahlawula wayesekhokha ezinye inkomo kushuthwa lobola kodwa wangaqeda. So ke uthi lokho ayazi igqoka ibhlukwe ayisigqoki isketi uthi mhlawumbe iketi enazo bese sisodwa noma bezimbili nazo ibiqoka ngoba uma beyemlazi phela kubuka lo mjito of which abayi njalo eMlazi abayi njalo. Uthi ke lo mfongo ngo2017 isanda qeda lentokazi yathola yenza in-service training ya kwase kuthi ngokushuthi in-service yakwaba isikhashana uyayazi in-service training athatha 6 months and all that. So i-team iqeda ukuyenza in-serve isiqedile lento yayifundela iphinde ibizwa emsebenzini la yayikade yenza khona in-serve isiqedile bayibiza ngo20 I think it's 2020 or 2021. So yaba ibise sanda kusebenza nje seyitohoke so namanje sasebenza khona. Uthi ke lo mjita bekuthi mabeya eMlazi befike beye namhlanje belali bevuka ekseni bebuye beye kumama wabo eMlazi ubaba kaSeko umndeni shothi umndeni useMlazi. Uthi ke lo mjita intombi yakhe nje igqoka amabhlukwe ngisho emsebenzini ke la esitohoza khona sebenza kwalinye lamabhilidi lapha eThekwini ngeke ngilisho ngoba ibhilidi nje likhulu enilaziyo. Uthi igqoka amabhlukwe nje nasemsebenzini vele umsebenzi emahhovisi la esebenza khona ivumelekile ukuthi igqoka amabhlukwe. Uthi igqoka nje ibhlukwe inhle futhi ebhlukweni uthi inhle nasesiketini seyifanele kodwa nje inhle ebhlukweni. Uthi ke lo mjita kuthengwe ngolwesi uyayithanda intombi yakhe uyayithanda kakhulu uyayithanda uthi yena akalibuki ifoni nje yazi nabantu besilisa abangayibuki nje inhlobo ifoni yomuntu wesifazane abanganaki nje abangazi nanokuthi kubaleke ngani ukuthinta ifoni yomuntu wesifazane khona abantu abanjalo. Uthi mjita kutheke ngolwesihlanu hayi lo mhla ka13 shuthi lo liyanaka lo liya ngolwesihlanu nje ngabo 8 kanje 89 nabo ebusy yena uhlala na endlini inkodosi yakhe bahlala endlini. Uthi okay angakushilo ukuthi uma lentombazane ahlala nayo uma ihambi yakubo eMaritzburg iyayishiya lezi iketi
I mean iyayishiya lesi skate esisodwe na in fact igqoka iskate nje I mean igqoka ibhulukwe kuphela so uthi lo mjida kutheke kwathi ngomhla ka-25 June last year ngo-2025 ngomhla ka-25 June ihola ngomhla ka-25 intombazana uthi ke lo mjida yavele yafika ibuye emsebenzini yafika iphethe iketi mhlambe noma ezu6 or 7 kodwa nje iphethe iketi 6 or 7 eyithengile uthi ke lo mjida wele ke akayinaki yena nje kodwa wayibona iketi yasho ukuthi wabuza ukuthi awathenga iketi esithi hayi angifuna nginazo phela iketi mina kodwa ngisuke ngenzela ukuthi makwenzeka siye ekhaya eMlazi siyobona umama angifuni phela ukungiqhamuka ngesikete esisodwa and all that uthi lo mjida uyazi kwavela kwathi nje kwahlala kamnandi kuyena la uma ingodosi uthi ngabona ukuthi lo muntu ukuthatha serious uya mangiya naye ekhaya ngoba useze wahamba ayothenga iketi yabo wathenga iketi phela nje ezu6 or 7 lapho uthi nje kwahlala kamnandi kuyena cha lengane kusho ukuthi ithatha serious ukuya ekhaya kodwa futhi manje abayinjalo eMlazi besi-right ngokwalo mjida besi-right isikete esisodwa or ezimbili ngoba abayinjalo ngoba mayisemlazi ifika igqoke nephinifa yabo ayothi lo mjida ahlale uthi ke lo mjida lezi iketi ibisigqoka emsebenzini intokazi ibigqoka nje iketi emsebenzini mhlambe Monday to Friday uthola ukuthi iketi igqokeka u4 ibhlue igqoke kanye kodwa lezi iketi njalo mayifika ibuye emsebenzini athi igqoka iskate yasikhumula ifaka ibhlue mayikhumula nje yasikhumula sigqoka emsebenzini kuphela futhi mabeya eMlazi uyayiphatha ke imbili iketi ahambe nazo uma yakubo eMaritzburg uyayishiya zonke lezi iketi ezu6 akaphathi ngisho sisodwa nje igqokela ibhlue kodwa emsebenzini usegqoka lo sisi usegqoka iketi isikhathi esiningi ibhlukwe kuyenzeka ligqoke mhlambe kanye noma mayigqoke kaningi kuba kabili evikini uthi ke lo mjida angithi lento akayinakile phela kanakile uhlala nengodosi yakhe kumnandi akukho inkinga futhi uthi kutheke ngolwesihlanu kweluliya engilishoyo lo bekumhla kabani ma13 mawuhlehla kusuka losihlanu mhla 13 lo liyana uthi uthese endlini nje ebusuku ngabo 89 kwangena kuWhatsApp wakhe lo mfo angazi noma intombazane yayigeza noma yayenzani banengane labafundi ingane ihlala eMaritzburg siyafunda grade 1 grade R grade 1 uthi lo mjida kuvele kungene uWhatsApp kuye qiqiqi kungena uWhatsApp inamba angayazi uthi mangithi ngiyawuvula lo WhatsApp ama screenshot maningi ama screenshot maningi asendiwe uthi ngingene ngufunde lo WhatsApp uthi mangufunda ngibona inkulumo ongazi ukuthi iyashisa manje bayithi ufunda lama screenshot uthi lo mjida ngivele ngiphume ngisuke endlini ngiyongena ebathroom uthi ngingene etoilet ngivale bese ngihlala uthi bese ngifunda lama screenshot uma efunda lama screenshot mayifunda lama screenshot lo mfo ubona igroup ka WhatsApp le kunane number kule group ka WhatsApp kunane number yale ngodosi yakhe ahlala nayo uthi mayifunda igroup uyayibona ukuthi bathathu ngathi bathathu noma bofola abantu abaxoxa kule group kodwa ama screenshot you understand ama screenshot uyabonakala i-chat ama chats yasuke esegroupini neconvoy yabantu ababili leyana kwakuyi group uthi lo mfo wathi mayibona i-conversation le akathunyelelwa yona ku WhatsApp uthi wajuluka amanzi ela toilet uthi wajuluka amanzi uthi wavela wabona ukuthi yazi lento
ayidingi ukuthi ngiyifundela. Uthi wavela waphuma wahlamba ubuso kwisink, wahlamba ubuso kusink ukuze ingabonakali ukuthi umanzi. Ekitchen nase sitting room angazi ukuthi wayenzani lo wesifazane futhi eyiphithizela nje eyilungiselela izinto zakhe. Uthi lo mjida ngavele waphuma etoilet wathatha isikhiye, angithiwa yisula ubuso kanje engathatha ihlamba, wathatha isikhiye wangena emoto. Uthi wayishaya imoto ukusuka eThekwini yomlazi ama-minute impela. Uthi kodwa nje wavula kwathi shwi yena ngendlela ayifutheka ngayo wathatha imoto eyishawa wafika eMlazi. Uthi mayifika eMlazi avele afike emesangweni kubo amesangweni bese eyifunda kahle lama screenshot. Uthi mayewabuka kulama screenshot kukhuluma intombi yakhe, ingodosi yakhe nabanye ocolleague bayo kusho bane group, kodwa uthi bawu4 noma baku3 mayengaphosisi. Bakhuluma ngokuthi bakhuluma ngocansi lwase office laba bobathathu. Uthi bakhuluma ngocansi lwase office. So bayakhuluma ukuthi uyazi uyabona nje bakhuluma nangekhathi ukuthi mawufuna ukuthi nje umuntu wase office kodwa bakhona ulimi ababezana ngalo angazi uthe yini, khona ilanguage abayisebenzisayo mabebiza abantu babo basemahhovisi la ebuilding. Kushuthi laba labosisi laba kule group bawu4 or 3 bonke bayajola bobo4 naye lo nengodosi yakhe lo mjida. Uthi bayajola kushuthi kule group kududenwa ngokujola. Uthi bayabhala la labosisi njengoba kuxoxa nje bathi mawufuna nje yonke into ihambe kahle kuyi-success office ufune ugqoke isketi, hayi ibhlokwe liyababezela, so kufanele ugqoke isketi. Uthi mayehlehla neconversation lo mjida lo kushuthi lo muntu omsendela ama screenshot ulanda iconversation endala yangonyaka odlule. Uthi ke lo mjida khona kwi-conversation lo owakhe ehleka kula ethi hey cha nami ngizovukela khona ngiyoyilanda iketi manisho kanjalo ngoba phela mina ngisigqoka isketi. Uthi lo mjida mangihlehla lenkulumo lo wesifazane wayisho angithi akhona ama date wayisho namhlanje ezovuka eyothenga iketi ngakusasa. Uma esechecka idate ngampela ileli ilanga uyakhumbula ngonyaka odlulele ngodosi yakhe ifika neziketi kuyena iketi lezi ithi ikhulume sengazi ukuthi iketi iyenzela ukuthi makiwe eMlazi, kanti yona yenzela ngokwe conversation iketi ithengiswe labangani ngenxa ukuthi bayitshela ukuthi uma usemsebenzini ujola kukhona umuntu ujola naye ebuilding kulama office okusetshenzwa kuwona kufanele ugqoke isketi ukuze sex yakhona isheshe. Uthi lo mfoma yethu uyabuka nangempela ama date ayamesha njoba lo nethi nje hey kanti anisho nje kufuneka isketi, mina njoba ngasigqoka isketi ngizoba yini, yavuka yayothenga iketi. Uthi lo mjidi uyakhumbula ifika nazo iketi yayikade iholile. So kanti lezi iketi uthi lo mfoma ese calculator ke sebuka uyasho ukuthi lo sisi lezi iketi ligqoka emsebenzini kuphela, mayakube maRisbeck uyayishiya, maye eMlazi phatha 1 no 2 ngoba sisuke sizofika silala eMlazi sivuke sibuye. Iketi lezi uyithengela ukuthi emsebenzini kwenziwe kahle ucansi ngamalunch or ngekuseni mabefunda lana khona uthi babhalile abanye abangani bakho ukuthi khona le ekseni, angithi ekseni bonke abantu mabefika emahhovisi basuke befocusile, bona ke bathi mabefika khona iround oyithatha mawusuke mawufika nje ekseni uvela ufubuka into zakho bese uye eoffice la lo sukujola naye nifike nithi 1-2 ekseni abantu besafocusile bese uyiphumela uyibuyela uzoyihlalela eofficeini lakho. So benza leyo nto. Uthi ke lo mfo wajula wamanzi mayibona leyo nto ukuthi hawu inhliziyo yami yazi ijabulela ukuthi ingodosi yami ithenga iketi, kodwa kanti lezi iketi akuzona ezokuthi
yenzela njoba yayithi yona yenzela ukuthi uma iya eMlazi ekhaya kubo lomfo. So ke umfonela uthe mayisesemlazi ke lomfo uthi wahlala eMlazi wafika walala kubo. Mayivuka ekseni angithi lezi screenshot manje uyifunda kahle usesangweni kube emotweni. Uthi mayivuka ekseni avela avuka ekseni aphindele eBluff angithi weekend akasebenzi. Nganoma engene ebusuku uthi akuphindele eBluff efike ethi ngodosi yayo yazi izolo khona umuntu ebengekuyena manje khona izinto zesintu ekufanele ngizenze ngisafuna ukuya eMlazi ngizohlala noma 3 days or 2 days etshene ngodosi yakhe ebese ethi ngodosi aya nginankinga afika athatha izinto ezimbalwa ayifaka emotweni ahamba uyabuyela eMlazi. Uthi lo mfo avela afike eMlazi ahluleke ukuyibamba avela awasendela ama screenshot awasendele kule ntombazana ngodosi yakhe awasende uthi ayikaze imphendule ngodosi ayikaze imphendule. Uthi yavele ngakusasa yambhalela yathi manje isacela ukubuyela emqashweni wayo eMayville isafuna ukupholisa ikhanda kancane. So yabuyela ke emqashweni iseMayville nje emqashweni wayo kuyimanje. Lo mfo ngesikhathi ngikhuluma naye ubengaka akukho abesakwenzile wele ngenhlahla kuyasilandela inamba le kade ngisendela ama screenshot lo mfo uthi mase ngiyibhalela back le number ngibuza sengimbingelela lo muntu ukuthi ubani yabuthika kanye kade isimblockile kushuthi ngisendela ama screenshot yamblock. Mayithi uyayifonela isangeni noma ethi uyifonela ngenye inamba ilutha yakazi ingene kuze kube manje akazi ingene nje akazi ingene. So ke indlela abeyiyo lo mfo ingiphathe kabuhlungu indlela ebekhuluma ngayo ubuza ukuthi ukube mhlambe ubengayilaleli ezinye zeindaba zethu esikhuluma ngejele ngabe khonto ayenzile. Uyabona bafowethu ngicabanga ukuthi niyalibona izukuthi linjani ngihlale ngithi kini abekho abantu akekho umuntu ongajoli ngihlale ngisho njalo nje mina ukuthi akekho umuntu ongajoli angiphathi ke makuthiwa uyasebenza indoda umfazi umuntu akekho nje umuntu ongajoli. Yabona nje uzoyibamba lapho uzokwazi ukuthi umudibana nezime kanje inhliziyo yakho ukwazi ukuyibeka phansi. Ngiyabonga kakhulu bafethu bengithanda lixoxe lo daba ngoba abanye abantu bengafunda isifundo kulona. Ngiyabonga.